Senibingelela babukeli kwisibani samathongo channel. Nawe usanda kujoyina siyakwamukela. Sithi ke sicela utshele nomunye atshele omunye bese ya subscribe sikhulise umsebenzi wedlozi la kaMagubane. Lo okhulumayo usibani samathongo. Ukhiza lokhiza emzini amanye amadoda. Usibhamso kodwa siqhuma simangazi. UNtombizi yamncumela zonke ezifisa ukuma naye. Umzukulu okananeni sibona umalokazana. Lana namhlanje ngifisa sikhulume ngesihloko esijulile, esicayi, esilimaza noma ubani umuntu ophilayo. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngesichitho nangesinyama. Khona ukuthola ukuthi ke izinto kufuza ngabe zikhambela kahle. Kodwa kunesichitho esenziwe sakhandwa ngawe ukuthi izinto zakho zibhede. Mhlawumbe ngabe kwasemsebenzini soyithola ipromotion. Kodwa bakushaya ngesichitho sokuthi manje umqashi ukusebenza kwakho angakuboni. Kufuza ngabe sowuphethe abantu njalo. Nangokwesigaba sempilo kufuza ngabe usukude kodwa manje imali awuyiboni. Kunento eyakhanda ukuthi igqilaze inhlata yakho. Uthola ukuthi ke nezinto uyazenza ziyakuvuma kodwa azifiki la ufuna wena zibe khona. Yini edala lokho? Namhlanje mbukeli wesibani samathongo channel sikhuluma ngento ejule kakhulu, isinyama nesichitho. Ngoba masikhuluma ngesichitho suke sikhuluma ngento ekhandwayo ukuthi kuphazamise kokuthile kokwenzayo. Masikhuluma ngesinyama sikhuluma ngento ebhidliza konke okwenzayo ukuthi kungalungi lutho. Silungisa kanjani ke leyo? Silungisa ngokuthi kufanele ugeze. Kubalekile ukuthi ugeze uhlambulule umzimba wakho ngoba ziningi izinto esenziwa zona ukuthi ziphazamise impilo yethu esiphilayo. Kungenzeka ukuthi unamabhizinisi. Usawathe uyazama uyenza izinto ngohlelo lamabhizinisi akulungi. Sebekuphazamisile. Sekukhona into ebekiwe kuwena ukuthi noma kwakuthiwa ukhuluma nobani ongakulungisela ukuthi ibhizinisi lakho liphakame. Ngisho ngabe kuthiwa usuyasayina ama-appointment letters kodwa umsebenzi awuqala. Inkinga ikuphi? Uqilaziwe, ubelethisiwe, unesinyama. Nabantu abakuthandisisi kahle ngisho emsebenzini. Uhlala wedwa, nawe usuzuvukelwe nawulaka ngisho ekhaya. Mawubeka umbono wakho awuzwakali. Kufanele kuba ngathi ukhuluma engane encane kanti awuzenzi. Inkinga isekuthenini kunento ebekiwe kuwena ephazamisa impilo yakho. Ngisho uthando lwakho ulubona ngathi lumnandi. Kuhamba bese vele liyaphela. Kanti kunento esikhandiwe ukuthi ayizokuphuca injabulo yakho. Namhlanje kufuna sike sijule ubuke impilo yakho ukuthi yini le eyibamba ukuthi ingaqhubekela ukuya phambili. Isichitho, isinyama. Namhlanje ngithi kuwena sukuma ugeze uhlambulule umzimba ngoba isinyama nesichitho sihamba bese sixosha nedlozi lakho ithonga likwembethe ngoba manje usungcolile alisakwazi ukuhlala kahle kuwena. Alisakwazi nokuligade kahle ngoba unjani ungcolile. Yini edala ukuthi ke isichitho sisebenze kuwena nesinyama umuntu umesikhanda kuwena sisebenze idlozi likhona. Indaba isukisele kuwena mfowethu. Indaba isukisele kuwena mntakama. Idlozi uma ungalinakile liyakwazi ukulanda umthakathi ukuthi akazothakatha ekhaya. Nawe lesichitho nalesinyama esiphezulu kwakho bheka ukuthi labantu abakwembethe bafunani kuwena. Yini abafuna ukuyenzele wena ongayenzi esibenze ukuthi batitele ngisho sitha bese siyagandavula kuwena. Umntwana wethongo usibani uyatholakala ngolwesine nangesonto. Ngithi nje qhubeka usubscribe. Nazi inombolo ozongithola kuzona ekupheleni kohlelo. Siyabonga.